Lesigeza indaba ze-1 KZN TV ifundela usamukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Avuliwe amathuba kosomabhizinisi abakhulayo, izikole eziningi zikhahlanyezwe isiphepho kanti nathu ithike izoqhubeka nempikisho. Iphini likaNgqongqoshe wezemisebenzi yomphakathi nenqalasizinda Sihlezi Kalala uthi-ke maningi amathuba okulekelela osomabhizinisi abasebancane ukuthi-ke bathuthuke. Usho kanjena-ke eSemgungundlovu ethula ngokusemthethweni uhlelo losomabhizinisi okuhloswe ngalo ukubakhulisa. UZikalala uthi-ke ufuna labo somabhizinisi bancintisane nalaba abakhulu bafinyelele kwelinye izinga lokusebenza. Osomabhizinisi abasebancane bathole ithuba lokuhlonyeliswa ngolwazi olunzulu ngezamabhizinisi, ikakhulukazi ukuthi bangakhula kanjani embonini yezokwakha. Lokhu kwenzeke ngesikhathi iphini likaNgqongqoshe eMnyangweni Wezemisebenzi Yomphakathi kanye nenqalasizinda kuzwelonke uSihlezi Kalala ethula lolu hlelo ngokusemthethweni eMgungundlovu. Sikwi-road show yama-master classes enikezela ulwazi kosonkontilaka abancane. Kuba khona laba othi ama-beginners kusukela kulaba abarejistayo kuya ko-grade 3. Kube khona laba othi ama-intermediate from grade 4 upward. Mese kuba khona laba abeza with issues ama-complex project afana no-project preparations. UZikalala uthi banohlelo lokukhokhela osonkontileka ngokushesha. Kumnyango wakwa-Public Works sesiqinisekisile ukuthi sivula i-system la umuntu ongakhokhelwe akwazi khona ukufaka i-invoice yakhe, mese siyilandelela ukuthi inkinga ibephi, mese siyayixazulula abantu bakhokhelwe ngokwesikhathi. Kuze kube manje i-payment processing kwi-Public Works it's at 98%, but sifuna ukuqinisekisa ukuthi neminyeke iminyango nama-department kuma-provinces naku-national nako wonke omasipala siyakha uhlelo lodwa likahulumeni olukwazi ukutrack ama-invoices for abantu ukuthi bakwazi ukukhokhelwa ngesikhathi. Osonkontileka babeyingxenye yalolu hlelo bathi bafunde lukhulu. Construction isikhathi esiningi abantu besifazane, so siyasitreat-ke sengazuthi asinalo ulwazi kakhulu. So namhlanje njengoba size kwi-master class, so sibona sibaluleke kakhulu nokuthi sizothola ulwazi oluningi. We can learn how can we comply, how can we get some of these projects. We have seen projects in our area. We are a small company, but we develop skills. UZikalala uthi abafundiswa abantu kuqala ngohlelo lwezobuchwepheshe lokukhishwa kwamathenda. Sithi i-procurement services ayenziwe, but asifundisa abantu kuqala or khamisane nokufundisa abantu ukuthi bakwazi ukuprocure abasubmit ama-document abo electronic. Angeke sikwazi ukuvimba ukuthi i-digital transformation ifikile, kodwa sithi asingajampi sishiye abanye, asi-embrace, kodwa mese silanda wonke umuntu, kungabikho umuntu okhalaza ngokuthi yena uvaleleke ngaphandle. Ezindabeni ze-1 KZN TV ngu-Ayanda Dube kuseMgungundlovu. Ziyanda-ke izikole ezicekeleka phansi ngenxa yesimo sezulu kulesi sifundazwe. Namuhla kuhulumeni wesifundazwe uhambeleke uThandukwazi Primary School kwaMashu ukuyobheka umonakalo odalwe isiphepho besihlasele kuleli sonto. Lesikole saqala ukuthinteka kwizikhokhola zango-2022 okuze kube manje lo monakalo ukazulungiswe futhi wenza nabafundi bamenyane emakilasini ngenxa yokushoda kwamagumbi okufundela. Singaphezu kwekhulu izikole iphinde zathinteka kulo moya obuhlasele kuleli sonto. Eziwu-14 kuzona kuthiwa ishayeke kakhulu. UNdunankulu usuzolandelela kulezi izikole ezisalele emuva ngokuthi ilungiswe ukubheka ukuthi ngabe umsebenzi ubanjwe ukushodwa yimali noma ukhona unganakekela kwezikole umnyango. Kodwa ke lokhu kwala ekhaya engikubonayo engitholayo ukuthi akubona ukuthi ingxenye yokulimala ithinta nje kuphela lo moya obukhona. Ngiyafuna ukwazi ukuthi ngempela bengabe bekuyimali nebidala ukuthi kungalungiswa,
kodwa ibithini ke plan ukuthi kulungiswe makukhona umuntu owabikelwa akangenza okufanele akwenze there must be consequence management kodwa ke ngeke sheshe sisho ukuthi khona umuntu ozobhekana neqondisa igwegwe kwaphela singakusho ukuthi uma kuukuthi ngempela sithola ukuthi kube nobudedengu ngaphandle mawukuthi inkinga bekuyi priority list abanayo ngenxa yesimo sezimali then there will be an understanding ngoba phela nathi akufanele senze ngazi ukuthi asazi ukuthi singene kuhulumeni okweleta almost more than 60 billion ngoba makhuluma 60 billion akhuluma ngemali ukhuluma ngeyidingo okufanele ifezwe ngokusho komnyango bathi ukulungiswa kwalesi sikole bekade kukhona ezinhlelweni kepha kwaphazamisa ungabikho kwemali. But seeing this school now, I think we are going to put it among the first as a priority because of the dangerous situation. I think the reports that we're having have been concentrating on those schools where they are damaged such that teaching and learning can't take place anymore. Maybe that's where the weakness has been in saying you may have a school where teaching and learning can still take place like here, but you may also be facing a dangerous situation like this. And that is what we will be emphasizing to our officials to say, let's not just concentrate on whether teaching and learning can still take place in a school and prioritize according to that. We must also prioritize according to the possible consequences should, for instance, this roof blow off and prioritize accordingly, not just according to whether teaching and learning is still taking place. Kutebogo Sibisi, wezindaba ze1 KZN TV, ku channel 261, ngikwaMashu eThekwini. Inyunyana yothisha inathu ithi izoqhubeka nembhikisho yayo kuze kubeke imali ethenjiswe yona uhulumeni ihlale esandleni bese ke kubuyelwa ezikoleni. Lokho kulandela ukuthi ke izinyunyana zothisha esifundazweni zibe nomhlangano nondunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli nalapho sithenjiswe khona imali engu900 million randi ezokhokhelwa ukuthengwa kwezisiza zokufunda kanye nezisiza ke ezibhekelela ukusebenza kwesikole. Njengamanje umnyango wezemfundo esifundazweni ubhekene ngenkinga yesikole sika 1.6 billion randi ohluleke ukusikhokha kusukela ngonyaka odlule. Umengameli wenathu uSibusiso Malinga uthi nakumhlangano ababanayo nohulumeni waba impumelelo kodwa abazobuyela ezikoleni uma ke imali engu900 million randi isingenile emabhange esikole. Umhlangano wethu no Premier ephethe laba bobabilo MEC iyathembisa kakhulu. Kodwa ukuthembisa kuka Premier sikushayela ihlombe kodwa kuyona imali engena kuma account ezikole. Kungabe i-commitment eyenziwe uPremier, i-commitment akuyona imali engena kuma account ezikole. Kungabe i-media statement esuka eofisini lika Premier kodwa akuyona imali ekhala kuma account ezikole. Sinomlando la i-Department of Education kuba khona ivumelwano through collective agreements kuthiwa kuzokwenzeka u1 no2 no3 ufica ukuthi bayahluleka ukuhlonipha lokho. Ngakho ke abantu bethu they are still out there kwi picketing line. Imali iyozikhale kuma account esikole bese sithi ke sekwanele. Akwanele kodwa noma sithi kwanele kodwa sekungacishe kusebenzeke ezikoleni. Lenyunyana ithi ayihambisani nesinqumo sahulumeni kuzwelonke sokunqanyulwa kwemali yabelo komnyango wezemfundo ngoba lokho kunomthelelo okukhinyabeza ukusebenza esikoleni. Into kabayenza esayichitha kwasekucala eqaleni ilento okuthiwa i-budget cut. Izwe eliya phambili, izwe eliphethwa abaholi abahlakaniphile, izwe eliphethwa abaholi abalikhathalelayo ikusasa labo. Mibili ikakhulukazi iminyango engafanele ithintwe makuthintwa ngebudget cut. As organized kwa health kodwa ngiyazi ukuthi uma umholo ohlakaniphile awukwazi ukuthinta uhealth ngoba impilo zabantu matters a lot. Bese kuba ueducation. I-education matters a lot nayo. Ukuya kwezinywana emgwaqeni kuphazamiseka ubhalo kwezivivinyo zamaphakathi nonyaka kwisifundazwe KwaZulu-Natal. Manje principal nothisha sebenenkinga. Uma umhloli ebize othisha kwi-workshop, othisha kufanele baclaim esikoleni kodwa sibathole sebesebenzisa imali zabo. Uprincipal esikoleni uma kufanele photocopy amaphepha kufanele phela asebenzise le mali engabe ingena esikoleni. Kusebusika njengamanje kufa amafastela kwezinye izikole abakwazi ukufaka lawo mafastela ngoba imali ayikho. Sibathole oprincipal bethu besebenenkinga. Uthola ukuthi sebeyotsheleka. Ngibuza ukuthi njengakuphi
kungabe even a private sector umsebenzi akakwazi ukuyithengela amathuluzi okusebenza umqashe kufanele enze lokho ilapho ke lasifike sanenkinga khona. Uhulumeni wesifundazwe uthembise ukuthi le mali eyisikweletu izothunyelwa ezikoleni esikhathini singamasonto amabili. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembo empangeni. Asithishelele etolo siqhubeke nazindaba zethu. Asikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze1 KZN TV nazi ke ihlokwana kuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. Avuliwe amathuba kosomabhizinisi abakhulayo, izikole eziningi zikhahlanyezwe isiphepho kanti nathu ithike izoqhubeka nempikisho. Abadayisi basemakethe Bangladesh Market eChatsworth eThekwini babike usizo lwabo kumengameli weqembu iAction SA uHerman Mashaba ngesikhathi ke ehambelele indawo ngenhloso ukuxoxisana nabo. Lolu hambo lukaMashaba lihlose ngalokwe ukuzizwela kulaba abahweba ngokuzidayisela ngokuncane. Ukubanjwa inkunzi impheme engekho esimeni kube ngezinye zezinto ezibe seqhulwini lezikhalazo edluliselwe kumengameli weqembu iAction SA eThekwini. Really bad in this market at the moment. We come so early. We come about 4 o'clock in the morning. We're not safe because we're getting robbed in the market. It happened a month ago. We just parked in the parking lot and we are almost robbed of our vehicle. They pulled the keys and they held him at gunpoint, and 4 guys actually had the knife and a gun. And they pulled the keys from him, but he fought back and he got his keys back. So we need security. Nothing has improved a lot. But as I said, the surrounding, you can see the structure, like the wind, getting wind, yeah, and the rain. I'm actually I'm getting affected with the rain. So I actually put this structure, but this doesn't help. Lanje isigebengu zikhona. Ngeke into engayisho sibonga sikodukile. Ubi. Ay business ayikho. Akho business la. Siza ngoba sesijwayele. Impahla yabiza. Imisetafuleni ayithenga. Siyashona nje. Iqembu iAction SA linochungechunge lokuhambela izindawo ezahlukene kuzo zonke izifundazwe kuleli ngenhloso yokuzizwela mathupha izimvo zabo ikakhulukazi ngokuquko kusukela kuqale uhulumeni ubambiswano. uMashaba uzwakalise ukukhathazeka ngakubekelwe yilaba abahweba kule makethe. Really very painful situation. Crime being one of the major issues really affecting them. Also business activity generally going down. You look at this facility, people complaining that they've never seen, first time actually for them to see someone coming from a political party coming to talk to them and actually getting their views. When it rains here, as you can see, this environment, when it is hot, and they have to really pay rental to government with absolute no protection. I believe there are ablution facilities. It's a shame. So I mean, these are things that are so simple to really correct for our people. Foreign nationals being another issue where when they go to clinics, they go to hospitals, foreign nationals are really affecting the quality of services that they can get from our government. uMashaba uveze ukuthi ke njengoba bengeyona ingxenye yalohulumeni wobambiswano bazosebenzisa ithuba abazolithola ngeviki elizayo ikuphenya izinqe lohulumeni ogxileke kwezangaphandle. Have you come across as any single person happy with development? People are seeing their lives actually getting worse. And we will provide evidence of the failure of this GNU, that it is there to look after this bloated government. We've got the biggest government costing millions, focus on international travel and all the perks, whereas the lives of our people are actually getting worse. Ezindabeni ze1 KZN TV kubi kuntomkhona Mvubu ngiseThekwini.
Liphinde lahlehla icala likaNtuthuko Sosibo wabekwa ke icala lokubulala umama wengane yakhe uMandisa Cele oyeneminyaka engama-21 ubudala wasesiqungeni eMthwalume. Isidumbu sikaMandisa satholwa ke ikhanda libokozela nokusola ukuthi ke lasha wodongeni ngaphambi kokuthi kabulawe. Umsolwa ubevele enkantolo yaseScottburg ebhekene necala lokumbulala kanti ke uphinde wavukelwa amanye amacala awenza ngaphambilini. Udadewabo kaMufu uSizakele Cele uthi ke kwabazisa ubuhlungu ngaqali ukuqula kwecala lowabulala udadewabo. Umndeni kaMandisa Cele wayeneminyaka engu-21 ubudala wasesiqungeni eMthwalume owabulawa yisoka lakhe uNtuthuko Sosibo kanti isidumbu sakhe satholwa ikhanda libokozela nokusola ukuthi umsolwa waqala ngokulishaya odongeni ngaphambi kokumbulala. Udadewabo kaMufi obekhona enkantolo yaseScottburg uthi kuyabakhathaza ukungaqali ukuqulwa kwaleli cala. Singenile enkantolo namhlanje sathola ukuthi icala liyahlehla ngokuthi ke khona icala elikhona nathi ade singalazi ukuthi khona icala elikhona ke lahlehlela umhla ka22 nomhla ka23 October. Liyahlukumeza kakhulu leli cala ngoba nami sengikhathele ngoba ngile ngihamba ngitshela ukuthi khona umehluko ozokwenzeka kodwa lo mehluko awenzeki. Lokho kuyasikhathaza kakhulu. Uthi into sebeyilangazelele ukuthi umsolwa athola isigwebo esimfanele. Silindele ukuthi inkosi amathola isigwebo nje simfanele ngoba wenza into ebhlungu engafiswa noma ngawubani naye kuze ezokwazi ukuthi lento ayenza yikho right kuMandisa nakumntaka kaMandisa. Uthi njengoba umsolwa ashiya umntwana oneminyaka emithathu wesaba imbuza yoba nayo uma esekhulile. Umntwana ngingasho ukuthi uyakhula ngoba vele usemncane kodwa ngelinye ilanga yoba nemibuzo nathi singayazi ukuthi uyophendula ubani. Ileyo mbuzo esisabayo ukuthi ngelinye ilanga uzokhula kodwa kwamanje usewumntwana nje uyadlala ungibiza ngomama uright nje. Obemeli Women of Umzumbe uthi naba kubaphathi kahle kulokhu kuhlehla icala. Namhlanje sijasile enkantolo asikho right ngengqindla ukuthi icala lilokuhlehla. And okuhlungu nesibona ukuthi ngathi kuzobambezela icala ukuthi kuvuka amacala amasha manje kuNtuthuko. So siyafisa ngathi lecala lingalithethwa liqedwe ukuze uMatu agwetshwe mhlambe nomndeni waMandisa uzokwazi ukuthi uthole inhliziyo zizothobeka manje kuloko behla benyuka akukho right ngoba icala lilokuhlehla into esingayazi ukuthi lizoze liphele nini. Owe MK Party kwi-sub-region yaseMzumbe uthi kufanele abantu bangabekezeleli ukuhlukumezeka nabesilisa kumele bafunde ukubambisana othandweni. Amukho noyedwa umuntu uma siphila eSouth Africa ofanele ahlukunyezwe noma engayiphi indlela. Ukuhlukumezeka ke uhlukene ngandlela eziningi, uhlukumezeka ngokomphefumulo, uhlukumezeka ngokophysical, uhlukumezeka ngayo yonke indlela. Uma uhlukunyezwa akufanele nakancane uthule futhi kufanele nakanjani alukho uthando elokuhlukumeza phakathi. Uma ngempela ukholwa ukuthi uhlela uthandweni ngoba uthi uyangithanda kodwa uyangihlukumeza hayi akumele nakancane ukubekezelele lokho akusikho iqiniso lokuthi ungahlalela uthandweni ngoba uthi wena uyathanda kodwa ubuhlukunyezwa. Kubantu besilisa ngifutha nje ukuveza icacile le ndawo. Amukho noyedwa umuntu wesilisa onomuntu wesifazane ngisho sekuthiwa sowumtshadile waba unkosikazi wakho. Awazi ukuthi ke lo muntu usuyamona umuntu unelungelo lokuphila aziphilela impilo ngokwakhe. Wena kuphela ukuthi nibambisana othandweni nithandane nihlangabezane nedingo zempilo nindawonye ngokuthando hayi ngokuhlukumeza. Amukho umuntu onelungelo lokuhlukumeza umuntu emhlabeni uma siphila. Leli cala libe sehlehlela umhlazi ngama-22 ku-October. Lo mbiko benuwethulele uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisenkantolo eScottburg. Kuphelile ukukhathazeka emndenini wakwaMvemve kuWard 17 lokhu kuza emva kokuba ke imeya masipala Alfred Duma uZamasibisi evula indlu ngokusemthethweni kulomndeni. Lo mndeni ke wahlonzwa ihhovisi lezihlekelele kulomasipala emva kwezimvula ezazinamandla ngonyaka wedlule. Lo mndeni usuhlaleke ngaphansi kwencindezi njengoba kamanye amalunga ephila ngokukhubazeka. Imeya kamasipala Alfred Duma uZamasibisi uthi wakubeka emahlombe akhe ukuba uzophuma ecela uxhaso ukuze kwazi ukulekelela umndeni wakaMvemve. Nami ke njengomeya ngakuthathele emahlombe ami ukuthi ngizophuma ngicele uxhaso kulabo abangahle bengixhaso somabhizinisi ngoba ke inkece yokwakha izindlu asikwazi ukuyithola ngobuningi kanti abantu baningi. Sanquma ukuthi siyawubakhela abantu bakithi amagumbi nje amabili umuzi nomuzi lo sofica uxakile.
isicelo sala kwaMvemve safika naye ke umhlonishwa uMlaba ezongibikela ukuthi kunomndeni lapha ya la umama ka hlala khona nezingane zakhe zabafana kuhlalwa ndlininye futhi nalezo zindlu ezikhona ziyawa ngoba zikho esimweni ngaphezulu kwakho konke lokho kukhona nomntwana wakhona la ekhaya okhubazekile kwaba isimo ke esangithinta kakhulu ngakubona ukubaluleka nokuphuthuma kwaso. Uqhube ngokuthi uyafisa ukuba uhulumeni abenike ithuba kanye negunya lokulekelela abantu emphakathini ngezindlu. Bekuyisifiso sethu ukuthi uba kuyenzeka uhulumeni wesifundazwe ngabe uyasinika ifunction yokwakhela abantu izindlu. Ngoba abantu bakithi yithe sihlala nabo, yithe sibona ukuhlupheka kwabo kosuku nosuku, yithe sibona ukudinga kwabo nokuphuthuma kokudinga kwabo. Singakwazi ukuthi sihlele ngendlela esibona ukuthi izoba insizakalo emphakathini wakithi. Kanti umakhelwane walomndeni uNtombi Chonco uthi lo mndeni ubusuhlala ephandle isikhathi eside ngenxa yezimvula nokweswela. Kona bese behlupheka isikhathi eside. Kakhulukazi makunemvula nezulu ngoba beke kwenzeka ngoba enengane disable ekwazi ukuthi ayithathe efike naye ekhaya mangabe indlu inetha. Engakusho nje ngathi ukhansela nomkhandlu wonke usebenze kakhulu. Siyabonga sijabule kakhulu ngoba bekubanzima mawubabona besokola behlupheka. Kanti ikhansela lithi lo muzi la uhlonza ngokubuka isimo kanye nokuhlaselwa zimvula. Isimo sala ekhaya ngasibona sinzima kakhulu emvuleni ezazikhona ngo2023. Ngikhumbula kahle ukuthi la ekhaya ngaqala ukuza kwakuyi 25 December 2023 ngani mangifika ngibuka isimo la sala ekhaya sasinzima kakhulu. Sinwe department ke lapha kwamasipala yakwa disaster sacela yona ukuthi izizosibonela la ekhaya nje ubiyeke iassess yonke imizi yathatha ke udaba lethu yalisa kwa human settlement sanethemba lokuthi human settlement khona lazo silekelela khona kwathembisa kwaba sekuthatha isikhathi eside kakhulu ngase ngiya kumhlonishwa ubaba wethu Meya uMahlasa ukuthi cela silekelele ngoba siyabuka ukuthi kwa human settlement ikhamba kancane kakhulu. Kube kuthobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngise-Driefontein eMnambithi. Siphinde futhi sishelele etolo sibe siqhubeke nezindaba zethu. Siphinde sikwamukele umukelo usabukele zona ke indaba ze1KZN TV sikukhumbuzo bokuyizona behamba phambili usuku namhlanje. Avuliwe amathuba kosomabhizinisi abakhulayo izikole eziningi zikhahlanyezwe isiphepho kanti nathu ithi ke izoqhubeka nempikisho. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli belu 17.95 emaqhathiswa nedola laseMelika libo 24.32 emaqhathiswa nopondo libo 20.69 emaqhathiswa neeuro igolide lona belu 3,424.76 ounce welongwahluzo wona u$69.36 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Inkakakano zinto wakudala weKaizer Chiefs uBrian Spiderman Baloyi lululekeke amakhosi ngokugcina esikhundleni uNazred Mnabi nangokumsondezela umqeqesho oluqondayo usiko impilo lukanobhutshuzwayo waseMzansi nolimi olukhulunywa abadlali bakuleli isizini edlule iqale yazi yaphela silokhu sisho phezulu isililo sokuthi ke akukho noyedwa ebhentshini likaNabi owumtsinsi wokuzimelela eNingizimu Afrika. Ubaloyi inkakha yeChiefs uthe baningi abadlali bamakhosi akhuluma nabo yize ke ngeke abasho ngamagama kodwa besikhona isidingo sokusondeza eduze kukaNabi umuntu ozowenza umsebenzi ofana nowenziwa nguMandla Ncikazi kwiOrlando Pirates. Nasi isimo sezulu sakusasa singalendeleka.
mbukeli ke ziyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe sophinde sihlangane kusasa futhi ngasi isikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.